Hey wena, uhamba njengesimumo ubheki nokuthi uyakuphi. Imali yami ngiyayifuna. Sokusela usuku olulodwa nje. Cha bhuti ngiyamxolisela sisami ungambulala akaziluso. Akekho esimene esikahle. Akaphilile ekhanda. Mase kumele kubuye imali yami akasaphilile ekhanda. Kahle nina ngicela ukudlala ne. Bamenzeni usisi wakho? Hayi nama ngazi bamenzani walethwa abangani bakho bamantombazane ngavela ngafonela iambulance. Yazi school. Lona manga lo. Thanda uku-actor boma Hollywood angazini lona manga lo. Yes. Yeah, Mubanga uqinisile. Lo uya actor lo. Indaba mase kumele kubuye imali yami sokuba kanje. Yeah. Yazini Mubanga, asami. Wena mamncane wakhe noma sisi wakhe mase nisitha lapha. Mtshele lo dadweni ukuthi ngiyayifuna imali yakhe. Ungenjalo ngizonquma nobabili mina. Sisungakhala sami. Abona ngoba uCupcake ekhethe usweet. Kuyokusiza ngempela mfowami ukuthi uyeke le ngane manje. Hayi, ngiyawuzwa baba hayi. Sengiyekile le ngane. Sangiphumile kule ngane bethu ngoba ngigcine ngithola impama ebuhlungu bafo. Akubuhlungu uyinsizwa usubuka izintombi zakho ushaba ngempama. Ngiyekile le ngane bethu. Hayi, ngcono mfowami ngoba uyizwela nawe. Mawusho njalo uthi uyekile. Ngoba nami ngibonile vele ingane ikhethe usweet mfowethu. Kuyokusiza mfowethu ukuthi uphume kule ngane ngempela yazi. Hawu. Ngiphumile kule ngane wekabi yami. Into engiyithanda kakhulu ukuthi ke sesikhulumele thina sinosweet sesi right. Hawu. Ngenza kwethu. Yabo. Ngeke sizesidutshula amantombazane nje. Phela kanjalo. Oh hayibo. Wangishiye nalo. Manje lamantombazane esidubula ngalo. Ashone khona. Silandene zene. Hayi, siyena uMachoko. Hayibo. Amacala kade kulindile khambana kodwa isikhathi esingaka kanti. Akukho umoya mngana meshi. Mnganini ngathi ubhema wedwa na kanti aziji kanti. Awuzi. Yes, mngani boy. Yabo labantwana labo bayasinyela. Abantwana bayasinyela. Bafakwa yithi emakasana yi. No sebayabona bona no. No sebayabona bona sebakwazi ukujapara abaqoma nanoma ubani. Sebaqoma labafana bamazulu bama-Brentwood manje. Wena macala yazikhambana. Wena njengoba labantwana baqomanya lentwana zamazulu. Manje kumele ke senze plan manje yabo. Sibangene sibatshele labantwana ukuthi nina anihlukanina lentwana nyana zini ezingeyini nemazulu yini. A-Brentwood nyana wakhona lawo. Sibafuna la sibatshele nabo labantwana njalo. Ngiyayithola. Yo, yabona mngani ne. Soloku ngumbambe nyana 2 yale nqawuza lena ne. Sekuvele kwaqhamuka lento le plan nyana engqondweni intwana yabo. Abantwana labantwana amele sobahlanganisa nabakubo. Ngoba labantwana labantwana anytime angazizwisa ubuhlungu enhlizweni zethu nento esingayifuna ngibamba. Into esingayifuna ngoba sibadalele ividlo ngosicede ngabo chucks. Eshintsakane ngiyakuthola le plan olringayo. Manje unokucabanga ngasibholisa ugelo umuntu. Owami odo wakho. Yabona mngane ne. Caba ukuthi ifere sicale ngemedia. Sicala ngemedia yakho kanje jona sidala ngevidlo. Sitale solandela ngeyami ngoba nayo ngathi iyabhayiza ngithiwa mina macala ngicabanga ukuthini ngicabanga ukuthi siqale ngale yakho ze yakhe yabo yile ubhunu because iyo like yedonsa lamajida kakhulu uyayithola macala ukuthi siqale ngayo yabo sibele siqale yona siphume kanje nganami man kumele siqale ngale yakho mfethu uyazi ukuthi la ifike iphethe full bakhaza labantwana bakhala ngayo abafana mababona lapha bayabona umuntu uphethe into yokuhlala manje wona uthini manje hayi njami ngiyabona lo uyikhuluma ngizwa nje mara bheke yana siqale ngalo wakho yona lo wakho lo blind yabo uveti ugele ukhala akamajida akhala mfethu ngomntana wakho so ngicabanga ukuthi siqale ngayo because like yiyo lethi flop kahle kahle udonsa nalo wami ngala majida lawo manje yabona njalo ngiyafuraza ayikahle
mngani ifele ngiyayibona right ngiyangitshela athi vele sesididana ngemiqondo nwasazi ukuthi sibeke yiphi mina ngine solution manje a very very simple ngiyangitshela bheka lento sibeka kanje makuvela imedia yakho or imedia yami sicisha kwasana or mabavela abayi2 sibadala ngevidlo ngomanje ngiyangitshela makuvele yakho or yami sidala kwasana siningi ngiyangitshela ya emacala ona manje ring manje ring indaba esitayigunali ke manje yabona ke manje akhuluma ke manje ke mnganami ngilidila ngithi mnganami bafethu niyazwa kodwa ukuphole kanjani kwaswathula kamnandi uthule labafazi laba abahluphayo laba abekho nalama amajita lawa yabo la ufuna uzithathela umkhubu nawo ake awekho ukuze sijole freedom madoda isikhathini esingaka Vele madoda sesipholile vele man. Inkinga nje iyodwa ukuthi asinantombi. Yayibona le nto. Kodwa mina singifonela irelato mhlawumbe uzoyibamba ifoni. Ayikhona sifelelwe impela nkabami. Hey. Ukhuluma ngalo lerato wakho lo nohlala esishayile nawe uyabe khona lapho. Wenza njani vele wena nalomuntu vele? Urelato intombi yami, leyo muntu leyo mngami, noma ngangishaya 1000 angingeni leyo nto leyo. Hayi, Jomen. Udlisiwe lo mfana, udlisiwe uzulu. Awuqinisile mfowami, ngathi idlisiwe le ndoda ikhuluma nje njalo nje ngolerato. Kodwa ngathi ngomile bafowethu lapha. Akekho nje ongabafana nje singakuthuma lapho uCodrick. Hayi mina ngingcono kunentombi, ninani nantombi. Wafika abafana lapha silaphana kule yandlu le yahlala amaphara lapha. Wafika bekhepha immese nabaleka. Ngcono mina nginentombi ngibambile nina nje ayikho indaba yeni bafowethu, hayi ayikho lento yena. Nabafana uzanda? Hayi mfethu. Hayi ngifuna ukubathuma ke phela mfethu lo mfana lo. Baphuza idrink mfethu. Ufika seyisikhenqe singaka. Hayi somshaya ke thina. Malume, rume. Fusek nini? Ambandla. Shit. Amara amacala asikhambani. Relax amacala ethu. Ithi iqale ngiringe nawo ngwana ethola. Suze kahle kahle ukuthi yabo. Hayi mjovo baby. Ozala man. Kanti wenza njani na? hayi angeke umngani wami uyanya awuyanya straight mina ngeke ngibulala intombi yami ngibe singile angeke camani sibulala yakhe abe singile ngeke ngizoba singile uyahlanya Mjovo baby man azikwenzakalani ngifuna like kwenzeke yonke into ekutshela yona manje awungithola because like urelax mara yabo urelax ube calm ufuna urelax ngizokutshela everything mara yangithola ufuna urelax wena ngithola yo speaking yini Mjovo man baby kanti yini kanti kwamele ngithathe serious yonke into ekutshela kumele ngicove serious yazini kumele ivele ngitshele no yabo uvela ubaleke same time ayithola ngizokutshela izinto manje kumele ugijime no how speaking ngibalekeleni manje kade ngikutshela ngalensango yakho ibhema ubhemile namhlanje angeke baby angeke ngicela uyeke Speakile macala usheshe chali Uyazi kanzakalani sikunakele manje asivele baleka wena man baleka baby baleka wena macala wena yafana mano ufunda uratatwere wena bafuna basingile text kanti njampe kama ngayijula yazi Hayi bonke bami. Wasibaphuthuma manje labafana uhamba njani? Hayi uyabona ke manje. Usho wena ke sizothenga ke lo drink. Hayi ngeke phela. Hawu. Mfethu usho ngoba wazi. Abafana bawubheka udrink. Bayawuphuza. Hayi kancane bayawuphuza. Hey. Awukahle wena yini ngabe kade? Eish. Awusho fowami. Kunale ngane lena le wayishaya lapha ngale school sami lesi. Sashona lapho le ngane ngisakwazi nje ukuyibona lapha. Iphi vele? Anginendaba mina nalabo labo. Noma thiwa bayafa. La mantombazane kade lo sigijimisa la yonke indawo la. Zonke indonga lezi. Nakha. Funa lokho kanjalo ke Zulu. Qinisileke lapho bhuti.
noma bangafa labantu kade sikhathele thini labantu. Hawu. Hey, kodwa ngathi niqinisile lapha bafowethu. Yabona nabafana laba basabuyi phela lapha emkhukhwini lapha. Kumele sike sibalande nje sike siyokuthi nje kancane lapha. Libabona kanjani nina? Hayi, wayimosha ke. Soqalileke futhi. Sophinde sosuke linyoke emgodini futhi. Hayi mfethu, hayi angivumi. Labafana labo uyabona ukuthi sebe give uphile mfethu. Sebe sinikile umkhukhu. Ufuna wena sobakhumbuza ukuthi sabathathela umkhukhu. Hayi mfethu, hayi. Maye. Kodwa wentshebe nayo imali imali. Lezi ngane bethathi ngadubula thina siyaqhuma saphala. Hayi, kona kwamajongo kwamele sibafundise isifundo yazwana. Athi ngifake ibuzo lengane. Kanti uzombona ngahle. Madoda, nina niyadlala nje. Mina ngizwe inhlamvu idlula la. Futhi ikona lokho. Wona ngane awungazi. Fusa. Sisaka. Ucathi ngabulala thina lokho. Wena wathula nje. Ithi into yakho. Mina angazi lutho bengikhapha amacinazi. Samkela bamthathile uLerato noMaqinasi ende sihambile kusikhulu uthe usikhulu akayingeni uvele wasishaya nje. Wesamkela. Ngiyanisile malenda. Bathathwa kanjani? Nina kuze bathathwe benikuphi? Baze bathathwe benenzani? Okay, yazi kwenzakaleni bese uyofuna imali kaSikhulu kulabafana labya. Okay, sihamba siyi4 ke. Masifika lapha yana ke sibathole vele laba bafana bese sithini siyacasha bese kwenzakalani? Ungalokhu itoro zingaka wena. Bathatha kanjani abafowethu nikhona? Nani navuma ukuthi bathathwe? Niphile kahle la ekhanda wena vele kade ngicuphile wena. Hayibo Samkelo, untshela kanjani ukuthi kudala wanibona ukuthi ndiyigwala? Ndixelela into eyenzekile mos. Hayi. Busa kwana. Oblosikhalela la. Wengabuzama. Izinto ezimanje abantu abanayigcinane. Hey mina wendoda kade ngayigcina. Namanga balimazi nje adula intombi yami. Kade ngayigcina manje. Hayi mana akuswidi mfowethu. Sivalile leyo ndaba leyo. Yazongcono njengamanje. Hey. Kahle bocanga ukuthi ngiyadlala wena. Angikusabi mina angikusabi. Manje mangakeka manje uzongidelela and uzongijoyina amasiko. Ngizokushaya. Vuka sihambe sobheka uMaqinasi noLerato. Sukuma manje. School. Yabona amantombazana manje sayakujwayela. Asakuhlonipha basakubona abantu manje. Hayi move bayeke. Namhlanje usuku lwabo lokugcina. Okwamanje asame silandela abafana bathathele sisikhwama.
Mama ngakala. Asibona isibhamu sebanzi elozositaza. Ey mesembeni mafethu mesembeni. Mama kam wazathi ukudula izinto zokulanyoma. Abuye sithathe. Yeah, Sinta! What's that? Isibhamu sokwenza mana. Samkela ngicudubule. Hey, baqhaqheni. Wena, lekhanda licijile. Cha labantu. Bafana bami. Oqala ngithatha isikhwama. Manje ngifuna ukubulala abafowethu. Niyaya nini? Futhi okokuqala ngizoqala ngani? Yashayela ezintsha samkela. Kanti nenhlamvu eyi-1. Ya Cupcake, ubuswidi lo hlezi uhleli naye phela ngithi ihlezi nindawonye. Uphi? Uhlangene indabeni esingakufuni. Ukuthi uswidi ukuphi akudika idola eligayelwe wena. La sisi. Indaba zami noswidi azikufuni. Uhlangene sakutshela futhi yezwa akwazi ukuthi uthathe indaba zami uzenze zakho. Indaba yakho uthi uzoba uxamngelile inyama yomsipho uzongicika sisi. Hayi bo Cupcake, ngikhuluma nawe kahle ngiyabuza nje. Azigqizi iqala. Yabona namhlanje lokho kufuna kumina uzokuthola. Ukuthi ngenzani neswidi lami lomkhohlane awuhlangene. Kahle kahle wena into yenza ukuthi lokhu phenqane indaba zami siphe phandaba. Hangisiyi ibhuki. Akuzungidaka ngisuko lokho yezwa futhi nginjala ngisisiminofu. Uzokuthola okufunayo kimi angijwayeli kabi. Yangazi noma ngizwa ngendaba. Uyangasisi. Ngibhekisi angibuka Cupcake mina. Sungijwayela wena. Usido wami. And uma ukuthi mengamfuna ngizomthola nangoma yini okwami lo yadala hlala mahala lapha kula nhliziyo ukuthi wena uzongibuza ipasi nespecial ukufuna lokho phuma endabeni zami ngazuyisola inkinga uswidi akami yazi uzozunginyanyise kuyokusiza ngempela ukuthi inyawo igcwala idaba ngaze ngicanuke ngigana unabo ekube mnandi phela bese ngicamukile. Inga-ke uswidi uzoyithini indaba yakhe akangiphi kamnandi empeteni angimuzwa-ke ubanda mpo kodwa umalimaza ayi cha insumansumane lazi impica abadala wathi ngizama ukuthinta umalimaza. Mobanga manje kuzozimama boy ne ufuna ukuthi malifika la uthi usinikeze ispace kancane yazi angifuni lutho ke ngala mphefumulo boy ya ngenzele nje lokho. Sana sami kunobaba mfethu endlini songizobona 2 minutes ngitshela kwenzakaleni ke Yazini mama othi ngihlala odabeni ne ngiyakhumbula la bag leya
enemali yami nalamagolide amabili. Ngakutshela futhi ukuthi ngiyisebenzela kanzima kanjani. Isevela ilahla lamantombazana. Ngiyazama ukuthi ngibe umuntu olungayo kodwa mangithi ngiyalunga abantu bafuna phansi umoya wami. Ayikho into engizoyenza, ngizoba nqono. Futhi angifuni lokho ngizokwenza ukuzwe ngabanye abantu. Hayi ke, ngiyakweshama ke lokho. Sonke lesikhathi ngithula indaba engaka. Ngangithoka namantombazana akho. Into yenzeke nini futhi lena? Sithana sami. Yazi ukuthi ngiyakuthanda ngisho futhi ngiyakuhlonipha. Lamantombazana lawo azofa. Abazali babo sebeyobalanda le ejuice gang ehlahla. Angenziwa kanjena mina. Hayi ke, ngiyakuzwa ke promotion njalo. Vele ngikaze ngathanda mina namantombazana. Awafish. Azini sando khuleka ngizokulungisa konke yena. Yazi intombazane futhi ingidubule kabuhlungu, yazi ingidubule. Uthi ngidubula lana lo chef ngocisha wahamba washaya inhliziyo. Uzongilimazela ucupcake wami. Hayibo nango. Soqalile ke manje. Hayibo ukhalelani wendoda? Ayi kodwa mfana. Liyangane pheze. Uyisibile mfana le. Esathi ngiyayihalela mfana. Eyami ngithe yami leme ngiyidla. Hawu. Iyashelela le nto mfana. Lo yazi into enza ukuthi egcine dubuleka idlwabo. Idlwabo futhi ayilungile. Mfuthu oyeke indlwabo mfuthu. Yeke idlwabo. Asahambe futhi. Nango kuyatetema lokho nje. nango sefuna ukushebula le yami mfuthu. Asisukushesha phela mina ngithina siyangashaya indlobo yena usefuna ukushaya le yakho. Sefuna ukushaya le yami. Ingakho mina bengamfuni duze neyami. Sahamba. Abani ngangimdlela. Ayi mina ngizwana ukuncingana namadoda omdoshe la. Sahamba mfuthu. Yazi. Unokhunjani? Ntombazane ngilima. Yabona la ngizobamba ngeza. Yabona le dubli. Ufuna ukubamba ngezami. Sihambeni. Sahamba. Hayibo. Nasi lesinja. Zip. Bamba noma yedwa. Bamba noma yedwa. Sisi ngifuna ukuchama. Awuthi ngivele ngichamise khona la. Sisi chama khona la. Uyambona boy. Mina ngizoyiqalela shina. Ushoka nje boy. Wena man. Wenza njani? No. Singla man. Nabafana sis man. Mwa. Yes. Qedile sis. Sukuma sami. Qoqa sis. Abafana bayakupopona. Bafethu sekusele only amahora ambalwa, so mele senze iplani size nesu lokuthi imali siyenza kanjani, because usikhulu uzosibulala one by one and once into ayisho akasabuyele emuva. Angazi noma niyamthola na. Qinisile njengoba kusele nje 2 hours over 10 manje isikhathi kumele senze iplan. Bafethu izinto asameni plan. Labafana nabo bayasifuna, usikhulu naye uyasifuna. So angazi ukuthi masenze njani asameni plan. Hayi macaphi. Ayokusitshela ngalabafana. Ngisho bangeza manje angibasabi mina. Inkinga manje isikhulu la. Mara wena samukela. Ungifakeleni kulento ngoba mina bengiyekho and utshela isikhulu ukuthi nami ngikhona kulento. Hawu. Ungazozenza ngcono ngami la. Bengikusiza. Ngabe bakubulele labafana ifa ngikusiza. Ngabe uyangibonga la. Bafana. Ningazofika enime la. Andlule nishaya ishwapha zenu. Saniyeka kwanamhlanje. Siqedile ngani.
ngishaya nomngane wethu i-operation dudula la. Hayi boss lady mina angiyeli mina bengizofunela urelato nje. Vele sesinendlu lapho sinemkhwethu omncane. Relato. Ayi kodwa Zulu nawe wayimosha. Sawubiza lezi ingane futhi ngopose lady. Yini ungena amanzi emadolweni? Yini inkinga yakho impela ndoda? Azini bafethu. Asinaso isikhathi salabantu lapho. Hambani. Hey, mangathi angifuni ke ngizokwenzani? Buza lo semva kwakho ukuthi ngenzanani. Jonga. Awusho kahle yini intombazane ekushaya? Eyiyona mfethu, iyona. Eish. Awubafuna abantu igwana. Hayi kusisi, besidlalele. Sihambe. Besidlalele musisi. Hayi labafana. Bese ngikhohlwa. Hayi senginecebo. Usikhulumele nathi silwe naye. Makadubula nathi sidubule. Because angeke sophathwa indoda. Cha. Sabantombazana siyimbokodo thina. Noma kanjani. Yes.